Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele bell for ama notification. Namuhla ngiphethe kudaba oluthinta uLuyanda Zwane odlala ke indawo kaSibongile lapha kuyiSibongile eNdedlaminizi. Besike sakhuluma ke ngodaba oluthinta uLuyanda Zwane ukuthi ke uyahamba lapha kuyiSibongile eNdedlaminizi. And kwakuvelile ukuthi ke uLuyanda Zwane bazomreplace lapha ku season 2 weSibongile eNdedlaminizi, and lokho kwakuchaza ukuthi ke soba noSibongile omusha. Ngangithembisile ukuthi ke ngiyobuya amakhona kama updates ngalo ke lolu daba oluthinta ke uLuyanda Zwane odlala ke indawo kaSibongile. So iCity Press iveza ukuthi ke uNtsikelelo Mthiyane uzojoyina ke iSibongile eNdedlaminizi and uzoreplace uLuyanda Zwane ezike uSibongile omusha lapha ku season 2. Baphinde baveza ukuthi ke iproduction company iconfirmile kuyona iCity Press ukuthi ke uNtsikelelo Mthiyane useqalile uyashutha nayo lapha icrew kaSibongile eNdedlaminizi. Baveza ukuthi ke uNtsikelelo Mthiyane usafika lapha kuindima yezokulingisa. Injalo ke mbukelilo nje udaba lakhe uLuyanda Zwane lolu ukuthi ke uyashiya lapha kuSibongile eNdedlaminizi. Indaba ke ezibhlungu lezi mbukeli endabazi baveza ukuthi ke sithini isizathu sakhe uLuyanda Zwane ukuba ke shiye lapha kuSibongile eNdedlaminizi. Nginethemba ukuthi ke uNtsikelelo Mthiyane uzokhona ke lapha ukureplace uLuyanda Zwane. Zinjalo ke nje mbukeli izo ke indaba lezi ezisematheni, indaba ke zingezinhle kahle especially for umlandeli kaSibongile eNdedlaminizi. Ziphela lapha ke zanamhlanje, ngicela ke nje mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.